Wemalume hali i-student card hali. Ma, Unjani kodwa boy, yaphila kodwa boyo? ngiyaphila. Awungcono-ke mfonami, kuhamba kanjani lapha esikolweni namhlanje? Ubhizi kanje namhlanje esikolweni? Kuhamba kahle, mina kade ngikhanda i-student card. Oh, i-student card. Wenze kahle mfana wami ulikhanda lelo card. Wenze kahle impela ulikhanda lelo card. Phela ilona likhadi enesifasazonifana lokulimali. Lelo card i-student card. Ilona likhadi leli enesifasazonifana lokulimali. Uzungisize mntana ungalilahli lelo sikhathi ngoba phela ilona ozosebenzisa uthenga lokudla lapha endlini. Ungisize nje mfana ungalilahli lelo card. Okay ma, ngeke ngisilahle, ngizosigaxa entanyeni singalahleki. Uzungisize nje mntanami phela, wenze njalo uzungisize mntanami. Wema khona bathe kuzongena u-700,000 and million. Yebo. Hawu futhi sobe sibomva imali mfana wami. Futhi phela sobe sibomva imali mntanami. Hawu. Yebo. Wema mina ibhasi lingishiyile izolo, ngagibela uBolt. Wema khona bathe uBolt uyatshontshana kodwa mina ungintshontshanga. Uzungisize impela ungagibela imoto ongasazi lapho. Usungisiza ungagibela imoto ngoba uzolahleka ungathi bese ngikufaka induku. Uzolahleka mase ngifaka induku. Okay ma, bye bye. Kusho, jengo kukom dala kusho, jenge kehle dala kusho.